Over the years into sesinoticile from 2022 siqala ingoma yazwelonke baningi abantu esebeqala uhlelo lama YouTubers bathi bayi media yabo bathi bayi media house nabo bafuna ukuzothola ithuba ba showcase ukuthi ingoma which kahle kahle I think imengekho training umthobisi hlamba ngayichaza ukuthi kwi media kukhona indlela zokuthi izitori bayikhiphe so laba abasha abangabi nalolwazi into engenginotice ukuthi bafaka yonke into ko Facebook bafaka yonke into lama channel abo so ugcine kuba neimpression wrong umuntu akhe story sakhe so I think into esizozama ukuyenza which bese siqalile sikhuluma ukuthi mhlambe khona indlela esizokwazi ukuthi sibahlele ngayo ukuthi ngoba vele ngesibanqande ukuthi bafike kodwa njengoba sekuchaziwe lapha yako VVIP obaba basuke bezo bamba nezi kodwa ke sizozama nathi ukuthi ke ngendlela sihlele sisizane nethimba bonke umthobisi sibone ukuthi bonke labantu abasabasha esifisa kuba nezithukuthi nabo bakhule